Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Basola Inkosi yesizwe samaqadi ngokweba iminikelo abayizisulu zokukhahlamezwa izikhukhula eNanda eMzinyathi. Ngimbingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala isijonele likhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwande mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngizocela usilandele ku Instagram @zwide_media. Omunye wabantu abasale dengwane ngemumva kwezikhukhula utshele iphephandaba isolezo ukuthi inkosi uNgcobo kanye nabanye abambisane nabo bayasitapela izimpahla obekunikelwe bona zona. Phakathi kwalezi impahla basitapela zona ngubala ukudla kanye nezingubo. Elandisa lona leli phephandaba uthe kuyimanje bakhoseliswe enkantolo yesizwe. Kanti ke lezi impahla zalethwa izikhulu zamaZulu kanye nabalingisi bozalo kanye nodladla mshunqisi. Uthi bagcina nje ngokuthatha izithombe nazo lezi impahla kanye nabantu ababezonikela lezi impahla. Kwathi mabehamba abantu ababezonikela zabe sezithathwa izimpahla zavalela kwelinye lamagumbi endaweni abakhoseliswe kuyona. Kuthe emva kwesikhathi kwafika izimonto sezizothatha zona lezi impahla. Kube sekufika nonkosikazi wenkosi ezothatha lezi impahla. Uthi sithe masibuza ukuthi ngabe izimpahla sezibheke bube sesitshela ukuthi ziyonikezwa abanye abaswele kwezinye zezindawo. Sabe sesimangala ukuthi thina njengoba izimpahla zanikelwa la kuthina futhi sazi ukuthi ngezethu zithathwa zisiwaphi. Uqhube wathi baningi abantu abakhahlamezwe izikhukhula abasele dengwane futhi abangonde ngasithebeni, kodwa inkosi baphuca into abaphiwe yona ngamaSamariya abalungile. Uqhube wathi inkosi ikhombisa ukungabi nabo ubuntu kanye nozwelo ngokusehlela njengoba kubuka ngathi izisiza yona ngento okusizwa thina ngayo. Kanti ke inkosi ithe mayibuza iziphendulele yathi imangale kakhulu ngokushiwo ngabantu njengoba kuyinhlamba futhi kuyashaqisa ukuthi bona kanye neziphathimandla bantshontsha ukudla kwabantu. Iqhube yathi iminikelo kusuke kungezisulu zesizwe sonke, hayi ukuthi eyalaba abahlele enkantolo yesizwe kuphela. Bakhona abanye abaludingayo usizo lwezipahla abangahleli enkantolo yesizwe abakhosele ezihlotsheni kodwa izimpahla kanye nezingubo abanazo. Bafethu ke ngizofisa ukwazi ukuphala kwenu ngalo lo daba khona lapha kwi comment section ukuthi wena ucabangani.